balala mungibisa ngamagama ngiyukubisa nami ngomuntu siyafana nje umhlupha ungihlukumisa ngenxa zebalala mungibisa It's a song that woman, a pressure I oh, I mean, but you look out. It's a song that woman, have a walk of a calendar now. Oh, I mean, I mean, I mean, tu me enamoraba, yeah, Kazozo, Facebook, Kazozo, Twitter and Instagram, Jala Kazozo _music, Jala Kazozo _music. Asikhulume kakhulu siyabonga nje nomcimbi wenzekile namhlanje kaJamini bese siqale singabili siyathokoza Ake siyabonga kakhulu babukeli bonke nje kwenziwa uNkulunkulu mina lokhu noma ngingakwenza ngithi abafowethu laba kodwa akabamendluli lonke ophezulu ngiyafisa naloko singakhohlwa ngibonga kakhulu uKhazozo nje wena imbone nje akaboni emahlweni kodwa uyezwa endlebeni kodwa uyakhuluma futhi akaboni emahlweni angazi ukuthi wena uthini hayi Khazozo ngibonga kakhulu ngiyabonga kakhulu ngicela nje abantu beqhubeke nokusupporta nempilo zikaba Uyahlehla zisabalala umhlaba wonke zidayiswe naseNew York zibe nekhemisa eNew York yeah cela nje abantu bedownload my new single it's Vuma Baby Khazozo Vuma Baby Khazozo KHA siyabonga babukeli njoba nimuzwa nje uthi ngisho abantu besha kuyilwandle ngebhadi engezwanga abantu sebekhona bacela umhlaba wonke mina ngiyadonakala nazi ngoba ngibona nje la zidlala lapha naphansi 073 219 664 office 034 004 0011 suku nemini osiyama ucingweni ngiyatholakala kodwa phela nihloniphi ngandami ngiyafisa phela bayiphumula kusiyamafisa mina ukuthi nabangisiza abo sobe befisa uNkulunkulu anibusise emakhaya 073 219 664 ba service okay Jalo sonke siyabukana ngaze sonke wema palaba MC palaba Kungabona kashani wethu wema palaba MC palaba Selina busawira Kungabona kashani wethu busawira TV Azinzi kashanda Kumapalova Ikadili ngenkomo Busawira TV Azinzi kashanda Kumapalova Ikadili ngenkomo Wedagera Wenyuza Ayabo kumakati Owapamisa makati Sese yaskotanye Saviva TV Yaka
ngimzamela ukuthi simtholele indlu mhlawumbe ekhayiphe manje nami kade ngibambekile nje ngisabambekile ngalo ba izinto ziningi namhlanje lavela ke ithuba ngasithi cha awuthi ngigijime ngizi impela ngizozama ngibone ukuthi sikoqhubeka kanjani ukuthi naye aphephe Dlamini angivumele phela mawuthi uthenge Dlamini kukodwa ngisale ngivume ubaba ubani isibongo la ngudlamini goqo kodwa udlamini ukuthi umzobe uyahlela. Cha ngudlamini goqo kahle ngumbeselana namhlanje ngizokwakha la Umzobe uyahlela. Sinjani lo mzobe uthengile? Hayi uyathusa. Into engavami ukwenzayo. Iyavuka indoda. Cha ayivukanga ifile kodwa ngizakuhlehla. Wathi wahlehla wona. Ngoba basithi siyakuleli weekend wahlehla. Sengibona umngcwabhlehle namhlanje shuthi lento iyahambisana. Yaphasa leli gama. Ngithatha ngeziqu hayi ngoba uyamazi ulokhu uthengi ulomentshisi uyabona into engakazi yenzeka mhlawumbe baba wahlela tuyisonto elizayo tukhona stone ngazi wenzeni Ukathi uhlekisa khona stone noma ngithi uvuka umuntu. Ngada lo mzabuza yindako. Hayi. Awuhlekanga ke kahle mawuhlekisa yindako. hayi siyabonga yebo baba sekathi ungaqhubeka baba Akukho msebenzi ngeke usezokubeka ukugcina umuntu uyalenza into eyiqiniso. akwandile lokho Akwandile. siyamqala umuntu ofika emalangeni enza kanje simqala ngawe ngibonga nomuntu okuyalelela ekhaya ngobungazi ngiyambonga mfowethu wabe isipower undoda wena sahlangana last December la uzana wafika ngo4 sesilele phela fika baba okay phela fika ngaqala odakwe bhamshela ngiyana ngowasho bedakwe bhamshela yakutshela baba ngiyabonga baba uqhubeka kwande sengihamba ngisawelela khona mama lo sicela ukuthi simandla nami ngidibikele nje ngishone phansi sengilele gogo nokubase ngizizwakhulu ngiyathemba awindo umenzi usokhona ngiyakhala manje sefe ngikhanyisa ikhathi lapha sizothenga la kuyena ubaba amabhluku akhona ikhadi belingekho ayithenga amabhluku akhona siyabonga siyabonga amadoda
Sanibonani. Igama lami nguThapsile waKaNdlovu Isibongo. Ngokuhlala ngihlala endaweni yaseMalangeni ka 16 ngaphansi kwenkosi ubaba uVithinCwwbo. Ngithanda ukudlulisa amazwi okubonga kubaba uMngcwwbo uhlehlile ngangenzele kona noSiyaviva TV1 osebenzisana noAndile ngesimo ubaba Ndaba Ezitsha athi ma esidlulisa ukuthi ngaphansi waso base beyakwazi ukuthi bangisize njengamanje inhlelo sengiyibonile seyiqalile senginalo ithemba impela ukuthi hayi indlu yami sengizohlala kuyona emva kokulinda isikhashana. Ngithanda ukubonga kakhulu, ngithanda ukubonga nje inkosi inibusise. Ukuthi umethu zonke inhlupheko usuke ekhuluma ngani namhlanje ke sizofezekisa iphupho lika dadewethu elinjalo. Siyacela ukuthi abantu beyishare kakhulu le video, sibonga nokuthi network isiqome nje esigodini sasemsilili ekwesinye ke seyigodi lesi esineyikole njalo nje zimbili kuphela izikole lapha kunenqalmfundo eziprimary bese kuba igcinfundo nami ngafunda kuyona high school. Udokotela uMngcwwbo Uyahlehla ke udlulile ngakuyona udlulile ngakuyona high school ngangifunda kuyona udlulile wayibona high school isaba inhleke dokotela inama block awu2 kuphela and mangibuka yakhiwe ngezitini which means yakhiwe igcinfundo mhlambe nobabudlala wayengakazi ngisho ukuthi wakha ama blocks mhlawumbe ayothengwa kuyena. Sibonga ukuthi ke wena uhambe eqala kunohulumeni wafika wadayi nawe uyawathenga ama blocks okwakhela udadewethu mhlawumbe ukuyikhulumela nabantu KZN Ningizimu Africa worldwide mhlaba wonke jikelele mbingelelo MC Pholoba seshidele emhlophe emothando propaganda yasabe usixhize singasuki urapper ngwarapper love into umzawu qedwe balo bonke babuya babuza abantu mapholoba kwenze njani wagadla ngento kusingayiphethe ngabatshena ngathi imisebenzi kaJehova kusenjalo akusenokushintsha ezinye soyixoxa ngelinye ilanga okwamanje sixoxa udaba olumqoka sila emalangeni Ward 16 endaweni inkosi uVT isigodi esikusona njengamanje isemsilili sizeke umunye ke osomabhizinisi okuyena okhiqiza noma obhaka noma owakha amablogisi lokhu kokwakha nelazi kudaba esathi masifikile samba no Dr.Mngcwwbo Uyahlehla wasethembisa abantu ke ukuthi na kanjani le nkosazana yakogatsheni uzokwazi ukuyakhela indlu yokuhlala. Okwamanje bengin update nje ukuthi sesifikile sigalelekile sisesigodini lapho khona sekusekhona kusomabhizinisi wendawo okuyena ozostayisela amablogs athengwa uye udokotela uDr.Mngcwwbo Uyahlehla. Sibonge dak
Ithizami icela. Icela ngikebe kusefuna isheke umkhulu. Uthi ngishareholder lapha. Ufuna isheke umngani wami. Umngani wami hlala naye. Mina Khebisi. Hawu, Siyathenga zombili. Siyathenga nakuwe Khebisi. hawu suka. Olikabuya baba. Ngiyacela futhi. Siyabonga Khebisi. Siyabonga Khebisi. Igama lika Jesu. Amen. Ngalibona ugcobo lapha. South Africa sisendaweni yasemalangeni ku Ward 16 sikhoma njengalesi sikhathi samanje noDokotela Uyahlehla kanye no somabhizinisi oyimele somabhizinisi osamncane wasendaweni odlondlobala ngamandla osakhela wonke lama blocks enowabona la njengoba kwakuthengiswe ke intokazi yako gatsheni yakhona la ezweni senkosi uNgcobo uMapholoko uNyuso owathi mayisukuma enkantolo yenkosi wathi kunomama la njengoba nibona labo umama bonke osenendlu nje sifana netafula wasesukuma ke uNgcobo Uyahlehla wathi ngeke isho ukuthi izinto ziyafana la kuwathi esizweni sayo kanye nenduna yakho ophila esigodini esingamele noma esigadela undaba ezitha bekhumbula ukuthi uma kufika umSamaria olungileyo ethi kunomunye wodadewenu noma weingane zakho ngoba usesemncane abazomakhela indlu ngokumzwela bese bekhumbula ukuthi abangawathengi phela emtshebheni ama blocks kodwa bakhumbula ukuza la kwaDladla mhlambe ungasike lijika uthini kuyibongela kuDr.Mngcwwbo Uyahlehla inkosi induna nalo lonke ke nje uhlaka olenza ukuthi namhlanje kukhumbuleke lapha kwelakhe business Labezitha lebandla. Ngibonga kakhulu lokhu. Uthele uvusa umfana ngathi mina yey ngivuselani wathi hayi. Nangu indaba ezitha lapha. Khona abantu eza nabo azokunika umnotho. Ngama blocks ewakhayo. Ngibonga kakhulu kundaba ezitha nenduna yami. Ukuthi bacabanga ukuthi cha awungaze uhanjwe kuphunyelwe ngaphandle. Ukhona abantu besizwe okwazi ukuthi enze lento angathi bengakhula bekhokhobe beze bebe nezinye lodwa lento abangenzele yona namhlanje phakathi komuzika kaNonongwa ngibonga kakhulu abukeke mahle kakhulu ama blocks akho yini owenza ngayo ukuthi kube wena olandelwe izihlwele uma kukhulunywa ngokuthengwa kwama blocks ngoba sifika nje vele ukhuluma ngokuthi akhona sevela sekhokhela athathiwe mhlambe yini lenza ukuthi abantu abaningi bethakasela ukuthi ngathi bengawathenga kuwena wena uhluke ngani kwabanye abantu mhlambe ngibona ukuthi umehluko khona mhlambe ukuthi ama blocks ay quality ukuthi aqinile ngendlela ayenzeka ngayo ngoba kube akanjena bebengeke lama blocks bawalandele kanjena kusho ukuthi kukhona bona ababonayo ukuthi ama blocks ayabanelisa ngendlela akhiwe ngayo kungeyona iadvert noma ke isikhangiso kodwa mangase kuthiwa xoxela abantu ngobaba uDladla ukuthi ukuphi nendawo ama blocks akhe ayimalini nanokuthi ke yini edala ukuthi uthakhethwe wena ukuthi kuzothengwa kuwena uyikhulumele nabantu nje ubayalela la ekhaya ngokwebusiness lakho ngibayalela nje abantu ukuthi akhona ama blocks lana ngawadayisa bese bemntangene afika abone aneliseke wona bese buye ezowathenga lithini inani lama blocks akho ngalinye lithi 7 rand 7 rand yeah mayiphethe u7 rand uyawamkela Dr.Mngcwwbo Uyahlehla mhlawumbe ukusika elijikayo nokunabela isizwe ukuthi emva ukuba ukhonjwela ekhaya ungenzeka ukuthi mhlawumbe udumela uthi hayi inkosi nenduna neinduna zonke bangikhombe hayi angitholi kahle sengiyenza nje mhlawumbe lukele yini oyificile nempathi injani nanokuthi yini ongama ngayo emva ukuthi lama blocks mhlawumbe usuwakhokhele noma ungakawakhokheli sizothola manje ukuthi akhokhelwe na impela asekhokhelo ngijabule nje anginelisile nequality yakhona nje besho nje babuDladla iyiyo ngempela athembakele ngendlela eyisimanga futhi ke kungithokozisile nje lotheni babuDladla lapha nepasini lakhe usekhula khulile manje lokho kunginikeza ithemba lokuthi ngeke babuDladla enze izitini ezingeyona iquality athembakele mahle nginga-advise nje nanoma ngabe baphi abawafisayo ukuthi inkosi yami abasondele kubabuDladla
futhi okunye ayathengeka bakithi ngithukile nje mina lapha neNewcastle ababudladla ngakithi hayi athi awuqede u10 rand awumgqugquzeli ukuthi anyuke cha ukudlala bengifisa nje ukuthi ubane kuya ngami ngabuyama la nami ngicabanga ukwenza u2 room lapha ekhaya ngicabanga ukuthi angazi ngizofika kanjani kodwa ngiyafisa ukuthi bakudlala ngosiyami manje hayi yenzela isizwe sikandaba ezitha hlala nje kulo 7 rand hlala uyasuka badeli hlala kuze kubuye inkosi uJesu hlala bazamseki ku7 rand injabulo njalo babukele emakhaya injabulo le engiyithola nje banibona nami umfowethu la eceleni ufikile naye injabulo ukuthi sikhona sizophakamisa umkhulu ngiyabonga futhi nasenduneni ngitheke masifika namhlanje emini esikhathi sasemini sifika kundaba ezitha wathi kundaba ezitha cha induna nkosi yami isaye la kade kufihlwa khona nje namhlanje kuyisabatha imindeni eminingi kade ifihla namhlanje manje kade nje besayofihla kodwa ke njengamanje sesinayo ikhona la nakuyo ngidlulisa isandla nje ngiyabonga kakhulu isandla sendlula ikhanda okukabani nje bakithi ukubungazwa undaba ezithu uphinde kubuye namakhosi nalo ezophamisa isandla ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu nje engathi angababusisa abaphe njalo lokuhlala behla belalela nokubheka isizwe ngalendlela abasibheke ngazo siyabonga sifuna ukukhuluma ngento hayi inkosi ayibisasondela ngasemalini ibomnikeza umuntu ithuba lemali ikhaya libele ndaba ezitha uyaziwa ukuthi uchairperson wamakhosi ngaphansi kwenhlangano eControlesa uKwaZulu Natal wonke mhlambe ukusicathulisa nokusikhumbuza ukubaleka kwayo manje singene emxholweni osuku la namhlanje inhlangano yeControlesa inhlangano yabaholi bomdabu njengoba isiqubulo sethu sithi we are the key of abantu basemakhaya leso siqubulo siyasigcwalisela ke namhlanje lemisebenzi esibona yenziwa abantu basemakhaya ukuthola abantu abafana nabo uDokotela Uyahlehla bezofukula abantu bendawo ngalo abasuke bekwenza usijabulisa kakhulu ngoba asifisi ukuma ngalo nobunye abakwenzayo siyafisa ukubabona kubalekelela beqosha ikade ezini ndaba ezitha siyawazi kakhulu amagalelo akho esikakhulukazi usekela sihlalo futhi wamakhosi endlu noma endlu amakhosi asendlunkulu siyafisa ukuthola ukuthi ezinye zeimfundiso ezifana nalezi ngoba phela kulula nakuwena ukuthi ngoba inkosi masimazile uMngcwwbo bekungabalula nje ukuthi ithi madoda nami nodadewethu ake nizame ukuthatha nankusimende nihlanganise nesihlabathi abe khona ama-blocks la ekhaya uMngcwwbo sezowathenga la ngoba wena oyizwe iqala noma inkosi izoyiqala ingxoxo efana nale yini edala ukuthi ukhumbula abantu bakho kuqala ngabe zikhona nezinye imfundiso eniyitholayo ngokuhlala ehlalweni ezithile nikhula nisebenzela umphakathi kahle uma sikhuluma ngomuntu oyinkosi isekelo sobukhosi isizwe masithi isekelo sobukhosi isizwe sisho ukuthi isekelo sobukhosi abantu ngoba inkosi ngeke ibe inkosi abantu bena ngakho ke kubalekile ukuthi njengenkosi kungabe izinto zomndeni wakho khona izinto zokuthi isizwe sisonke kufanele sithuthuke kungakho ke kumele abantu abafana nobabudladla hayi yena kuphela bakhona benza okunye okufihlekile esinethemba lokuthi mhlambe ngenzuku ezilandelayo kuyogcina kukwazi ukuvela obala egodini zenduna la isuke zibheke undaba ezitha uye wamvumela mhlambe uDokotela Mngcwwbo Uyahlehla ukuthi akafike nenkontract yakhe ezofike yakhe indlu noma singabheka ukuthi abanye babantu bahlonzwe khona emphakathini cha njengamanje umakhi otholakele uzokwenza lo msebenzi umakhi okhona ongaphakathi kuyisakhamuzi sakule ndawo kahle kumbalwa osizokuthola ngaphandle ngoba siyazi ukuthi ezinye zezinto zikhona kodwa ke konke nje kungaphakathi kuncane esizothi kuzophuma ngaphandle ngoba njengamanje sisemabloksini nje sisuka kothi ngusimende kusho ukuthi okulandelayo sekungaba yiloko kuvele singenake endaweni uqhubekela phambili
mhlambe asithokoza kakhulu enkosini yesizwe kodwa manje siyidedele siyazi ukuthi siyibambe imatasa siyafisa ukuthi inkosi yesizwe mhlambe ukudlulisa nje isibusiso kuDokotela uMngcwwbo nanokuthi ke kungakanani ukuthakasa kuyithimba lakho njengethimba lenkosi njengomkhandlu izinduna bonke mabezwa ngalolu daba oluhlanga kulenzo uMngcwwbo. Sithokoze kakhulu ikakhulukazi sonke njengoba siyazi ukuthi esikhathini sanamhlanje ngisho abosopolitiki nobani ithembiso abazenzayo esikhathini sanamhlanje ayifezeki. Ngisho ugovernment wethu uqobo ezinye zezinto asuke ezithembisile ayifezeki kahle bambalwa abantu nithi manithembisene nabo izinto ngigcina izinto nibona zenzeka izinto eziningi njengamanje zamawuwa emehlweni abantu izinto ekhulunywa ngazo kodwa engenzeki. Kungithokozise kakhulu ukuthi esazivumelene ngako noDokotela uMngcwwbo kwenzeke ngalendlela esazivele isivumelene ngayo ukuthi kuzokwenzeka ngakhona. Ndabezitha siyathokoza kakhulu enkosini siyabonga ithuba asipha lona siphinde sibonge nakuwe Dokotela uMngcwwbo lethuba uthe wasipha lona ukuthi ugcine unyathelile angazi noma udinga ukuthi sikukhonzelele enkosini ikunike okusancane. Hayi ngiyacabanga ngoba ingikhombisile izwe layo cha isingikhombisile nalo lelo themba lelo kodwa ke MC siyami ngifisa ukuxolisa ngaphela lenkulumo lena isizonyakazisa izindlu zami ezikhona ukuthi sengizophinde ngithole inciko mayiko nje ngiyesaba mazoma kodwa layo. Siyathokoza kakhulu Ningizimu Afrika worldwide umhlaba wonke jikelele. Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Kolobas Siyaviva uwe kumnandi Siyaviva no MC Koloba andile mdakanobo umenjalo qhawelethu andile mdakanobo umenjalo qhawelethu andile wemdakanobo umenjalo qhawelethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva no MC Koloba siyaviva awubeke kumnandi siyaviva no MC Koloba siyaviva awubeke kumnandi siyaviva no MC Koloba siyaviva